Impela wemandawe, impela manzawe lebamfu balambile. Mabasondela impela abantu, mabasondela impela abantu. Abasondela abantu. Baphiliswa abantu, inyama, imali ingene phakathi kwamakhaya. Sibaphise sibalaphe. Ngazo zonke izindlela manzawe. Sikhuleka kunina bomkhulu, sikhuleka kunina bogogo. Makuphakama amandla ngayo yonke indlela, makuphakama amandla. Umsebenzi mawuvikeleke. Sicela ukuphila madoda. Sicela inkazimulo yenu madoda, ukuphila konke okuhle uqhamuke. Amabhizinisi abantu mabaphakame kakhulu. Bonke abalashwa phakathi kwekhaya basondele into zabo zikhanye kakhulu. Sikhuleka kunina umoya yamanzawe. Impela sithi kusile ngempela. Kumele kucace kubonakale. Unyaka ka2022 kufanele impela abantu baphakanyelwe amabhizinisi abo, phama ama-surgery, phakama igodlo zabo, kuphakama imisebenzi ngayo yonke indlela. Ukuhlupheka sikudinga kulonyaka sithi #2022 sizokwenza kwenzeke maphumelele ngempela futhi. Izigubhu mefanele ukuthi zakhiwe mazakhiwe. Uma kufanele kwakhe into efanele yakhe ukudonsa umsebenzi mayakhiwe. Siphile siphanga ngoba baningi banako kodwa ngeke bazi bakuthi benza ngani. Bazobethi nje khuleka thandaza uJehova uzophendula. Kanti umuntu uyathi unesilwana siphakelayo. U2022 nje unyaka ungathi udinga ukuthi ungaba nento ozophahla kuyona. Uyabona indaba. Ube nento ozophahla kuyona, ukhulume naye engenzi ibe ndabungozi sizibulala abantu ekhaya, engenzi ziyenze lutho kodwa izoletha inhlanhla lethe impumelelo ibavikele abantu basekhaya. Uyabona? So nje silambile kumele siphumelele kakhulu sonke. Kuyo yonke into umuntu ayenzayo, lokho ibhizinisi olenza fanele uphumelele. Isigodo sakho fanele sicace, kufanele yonke indawo, yonke into. Yokuthi usaba abantu ayozibona. Mina nje ngithi wonke umuntu oyintsha akasondele eduzane, masisebenze kakhulu siye phambili. Uyouth, umfana, uyintombazana, uphila buphi ubulili, uphila noma uthi uphilala, masisebenze kakhulu. Ekuseni nje ngivuke ngithi ake ngiphahlele lamadoda lawo. Siphakamise kuona namhla kulesibili nje ukuthi make avuka asebenze. Abadonsa abantu kusebenza. Impela namba. Asibashutheli isigodlweni cha. Basemnyango elangeni ngoba phela liyashisa ilanga namhlanje. Ilapha ezodonsa khona impela kumsebenzi. Nebasola khona. Uyabona ngoba nakho uma sikwakhela izigubhu lezi fanele ziphuma izigubhu zine ibasola khona nemithi yakhona. Inethi izicindezela umndeni, into engeke sizibulala umndeni, kepha into ezophakamisa umndeni konke kuye phambili. Ngiyengizwa abantu bethi nje abasizwe izinyanga ezincane ayikhule yona. Umkhulu lo seyinyanga endala yena wayeyinyanga encane akazange abe inyanga encane yini. Uphela umuntu uqale ebuncaneni bakhe akhula. Yonke into ihamba nenjulo uthi wena uphiwe kangakanani, ujuliswe kangakanani la ebuhlakaneni bakho. Uyabona? So ke nje 2022 masenze kwenzeke. Siphumelele siphambili imndeni nethi ingahluphekisi khona abakwethu. Uma uyinyanga nje sondele ethuzane size sikwenzise lento le. Sikwenzise yonke lento le engiyichaza lamadoda lawa. Azophakamisa kakhulu. Uma uyisangoma uthandazo yini sikwenzise udokotela unebhucha unani nekhawashi unesaluni unaliphi ibhizinisi olenzayo uyadayisa kokudayisayo. Uma kube khona igrowth ezoba khona phela. Yabona yonke into masiyakhe iphakame ngendlela eyiyona esihlanzi nani futhi namadlozi. Ningakhohlwa ke mina ngingumkhushula ngenkulumo abantu bangibiza ngophimdlozi ekhambule. Injalo indaba thokozani ndawuwe shewe cama.